Namuhla kwesixoxe nge-abortion ngokuthi umuntu wesimame akhiphe isisu ngezizathu eziningi futhi ezihlukile. Izathu ezaziwa nguyena ezingasidingi thina. Ukukhipha isisu ama-results akhona mabi man. Angeke ngicamba amanga. Kuyafana nsini ukubulala. Awuhlukile sami nomuntu obulele. And ingane oyikhiphile iyakulimaza, iyakuvalela izinto. Khona izinto ezishabalalayo kuwena. Khona izinto ongeke uzufike kuzona. Ngoba phela isuke ilwa naye. Isuke ilwa nayo. Kodwa ke njengoba ngishilo ukuthi ukhipha isisu eziningi izathu. Noma ngathi ngiyayibala ngiqeda khona engazazi even nami. Kodwa lokho yinto kumele ilungiswe. Kulungiswa kanjani na? Uma ngabe ukhipha isisu usuke ukhiphe ingane kungasiyakho. Sikhumbule ukuthi ingane phela thina indle emnyama. Izingane sinazo zibuya emathongweni wethu. Nangabe ukhiphile isisu usuke ukhipha umphefumulo wanacala futhi usuke ubulala othile wakini. Kumuntu ongam-own loyo. Usuke esicala elikhulu. Kodwa ke lokho sikulungisa kanjani? Eqinisweni nangabe ukhipha isisu kudingeka ukuthi kube khona isilwane sokuxolisa nesilwane esizokugeza. Athi ngihlukanise kahle. Athi ngikhulume ngesiZulu kakhulukazi. Nangabe isuthu yimvu. Nangabe umsuthu uyazi imvu. Kodwa athi ngikhulume ngembuzi. Nangabe ukhipha isisu udinga imbuzi eyokuxolisa. Then kube khona imbuzi eyokugeza. Kodwa ke izinto asizenzi ngendlela efanayo sonke. Ungaba nayo imbuzi yokuxolisa ube nenkukhu emhlophe yokugeza. Kuyasebenza lokho. Akusukuthi imbuzi phela egeza umphefumulo ophumile. Even inkukhu emhlophe nayo iyakwenza lokho. Inkukhu uramthuthu nje lona esiwaziyo lo hlala esudle hlala esuthenga nje. Lona we-100 rand 120. Iyawenza umsebenzi into liyana. Kodwa nangabe uzosebenzisa imbuzi for ukuthi uxolise. Lapho kudingeka ukuthi usho konke phela. Whether kuba bakho, baba omkhulu, baba omncane noma kumalume, whichever msamo ozobukuwa. Maybe umsamo kibo baba or umsamo wakibo malume. Depending ukuthi wena uqediwe noma uqediwe. Meaning ukuthi babakho wenza konke okuyiko noma akakwenzile. Kodwa nangabe usikhiphile isisu uyadingeka imbuzi ukuthi uxolise. Inkukhu emhlophe ukuthi ugeze. Okanye imbuzi esanda kuyeka ibele engasanceli. Engakazi ikhwelwe noma ikhwele. Whether ungumuntu wesilisa navumelana nomuntu wesimame nawe kuyafana ukuthi usikhiphile isisu akusukuthi into abantu besimame phela nje. Unless na umuntu wesimame uyikhiphile isisu ngenhloso zakhe ayedwa ke wena wangazi nokwazi. Then okwakho kuhlukile kodwa lokho sokuxoxa ngelinye ilanga. Okwamanje nje nangabe awunawo amandla ukuthi uthenga imbuzi noma umsamo ekhaya awumile kahle ukuthi ulungise lokho kwenzile. Inkukhu emnyama nenkukhu emhlophe
uhambe nomuntu owumelaphi kuyawenza umsebenzi lokho. Kodwa ke icala lokuthi wakhipha isisu lisuke lingakasuleki emsamo. Kusamele uma uthola amandla okanye uma kuhamba isikhathi uyenze indaba yokuxolisa ukuthi khona ingane ethile owaphiwa abantu bakini ngenhloso ezithile, wena wanquma ukuthi awuyikhiphe. Nakuhamba isikhathi ngaba after 10 years, kodwa ngaphambi kokuba uhambe emhlabeni nje, uma ngathi kuyenzeka uyahamba emhlabeni lokho ungakulungisile, kumele kube khona at least abazokusiza uma songekho emhlabeni, nangabe bazobe balazi iqiniso lelo, abazokuhlambulula ungala, bacela uxolo ungala. Kodwa nje nangabe awunali ikhaya elithile elinomsamo othile omile, noma inkinga ziningi emndenini akekho ongakhuluma nayo ngesenzeko sosenzile, thola umelaphi ethile, umelaphi othile, nahambe nehlane okanye nahambe nemanzi nahambayo okanye nahambe nempophomweni, athole inkukhu emnyama yokususa wonke lamathunzi, nemithi ethile, imithi emnyama nemithi ebovu yokulwa nawo wonke lamathunzi amnyama okanye lefe elimnyama leli elemboza impilo yakho. Akugeza ule nkukhu kuzoba igazi inyongo nje. Naqeda lapho athole imithi emhlophe nenkukhu emhlophe, akukhanyiseleke manje. Hayi, impilo yakhe izomansi njenga wonke nje umuntu angakaze akhiphe isisu. Kodwa ke ungakhohlwa, still usakolode emsamo, ngoba kusamele uxolisa khona ngesilwane esiphilayo. Nangabe ke uke wakwenza lokho umuntu osimame noma umuntu osilisa, nike navumelana ukuthi athi nikhiphe ilengane ngezathu ezaziwa yinina, ngithinte kunazi inamba, sisizane lapho sikulungise lokho ngendlela okuyiyo. Thokozani.